Namhlanje bengisemngcwabeni wami. Ngomzuzu ngiqeda ukushona kube umzuzu engizwe ukuqala empilweni yami kushaya umoya kuphola. Ngesikhathi sengibheke phezulu, ngiwazwile amacilo ngezulu esekhala. Ngesikhathi esekhala amacilo ngezulu ehambisana nezingilosi esezizongilanda, ngizwe izinhlungu ebezidla umzimba nenhliziyo yami nomphefumulo wami kuzoshabalala siphola. Izinkinga zasemhlabeni ngizibone zisuka emahlombe wami ziwela phansi, zaphenduka zabe yipast. Ngisibukile nesidumbu sami ngamehlo moya sesilele sesibheke phansi, sesingasena kunyakaza. Ngesikhathi umphefumulo wami usunyukela ezulwini suhlukene nenyama negazi. Ngiwazwile amandla kaNkulunkulu esengenelela emphefumulo wami ngesikhathi sengikhuphuka sengibheke ezulwini. Ngesikhathi umphefumulo wami usunyukela ezulwini bengingathi ngihamba nezingilosi zasezulwini. Nangampela lifikile usuku lwami lomngcwabo. Ngibese ngithi angivakashe nangampela ngibafice becula behuba amahubo. Bengivakashela ukuzwa umama wami esebiza igama lami okugcina. Bebebaningi abantu nalabe ngade ngabagcina. Nalabe bengithi abanandaba nami. Abanye bebezovalelisa noma ngingakaze ngibezwe bengibulisa. Ibhokisi lami belingeve lilihle belubukhazikhazi belibeke ngisho nezimbali. Yize konke lokho mina ngikubone nje kukumosha imali. Ngesikhathi becula bengicula kanye nabo. Yize bona bebengangiboni ukuthi ngiseduze kwabo. Sebefakaza ngami ngizizwe ngathi ngisemngcwabeni orongo ngewona wami. Bebekhuluma ngazuthi sebazi likhulu ngami. Abangani bami bebemiswe kude nami. Abavumeleka ngisho nokuthi bezofakaza ngami. Ubungafunga ukuthi umngcwabo wekholwa dadewethu kaBaba ngenxa zokuthi isidumbu sami besingunguwe ngamakholwa. Ngaleso sikhathi mina bengifisa ukuthi isidumbu sami singungwe izimbongi. Bengifuna ukuthi ngithwalwe izimbongi. Bengifuna izimbongi zihaye izinkondlo emngcwabeni wami. Bengifuna izimbongi zihaye izinkondlo ezizobe zikhuluma ngami. Bengifuna izimbongi zihaye izinkondlo ezizobe zigenteza nami ngesikhathi senginyukele emazulwini sengibheke phezulu koBaba omkhulu. Bengifuna izimbongi zihaye izinkondlo ezongifikisela ngomunye. Bekumngcwabo wami bengifuna ukuzwa abantu befakaza ngami ngeqiniso behleka amahlaya yami. Ngizwa abangani bami bengivalisa bethi uhambe kahle eqhawe lamakhawo bethi salute nami ngithi salute bangani bami. Udadewethu abamvumelanga mama wengane yami ebengiphila naye egoli ukuthi engene esangweni ezovalelisa kimi okugcina ngoba nakhe olunye uhlanga. Bebekholile ekutheni ukuthi udla imali yami, bekhohle ukuthi mina bengimthanda, bekhohle ukuthi mina bengiphila naye, bekhohle ukuthi mina bengisithanda lesithando sami besingithanda naso. Sekubhlungu manje mase ngimbone sehleli kanje ngaphandle kwesanga ekhaya kithi, ngizwe inhliziyo yami iconsa igazi ishona phansi. Ngibe sengisondela eduze kwakhe, ngambuka esekhala ehleli yedwa eduze kwesango. Ekhala salosize phethe nengubo nocansi ezombesa isithandwa sakhe leseseyimi. Noma nayo besezinhlungwini lokho ekhala ethi ngumntanami. Ngumntanami ngaphansi kwengubo. Nangampela egcineni lehla kancane ibhokisi lami langena emgodini. Bonke abantu abangithandayo basukumile bama ngezinyawo, balibuka leyo shona ibhokisi, bekhala one by one behamba befulathela bebamba amakhanda bethi maye babo. Elokho eshila amakholo ethi njengembali eqhakaza namhlanje. Ngakusasa isibunenya lapho ngikhona ngisendaweni engcono kakhulu. Ngibe sengifulathela ngahamba ngazishiya izihlobo nabangani. Lolu suku lifika kanye empilweni. Enza kahle usaphila emhlabeni. Ngoba namhlanje bengisemngcwabeni wami. Ukwazi Nsele Nkandla EMAHLATHI AMANYAMA.